Ake ngikhuleke umhlaba wonke nibingelelwa yingwe ehamba namabhubesi impunga yesintu umfo kaMbanjwa uKhathini. Uyazi wensizwa ayikho into enobungozi njengokucupha umuntu wesifazane. Kuhle ukubiyela kodwa ukucupha kubi. Ukucupha umuntu wesifazane kuhamba nenkinga eziningi ezahlukene. Uzokhumbula ukuthi kunezinye zezinto acushwa ngazo wesifazane ezingakufuni ukuphumula. Ekuba izona ezigcina zimenza ukuthi afebe ukuze zikwazi ukwenza umsebenzi wazo. Izinto zokucupha abafowethu zinobungozi ngendlela engakazi ibone. Ziyakwazi ukumguqula umuntu wesifazane esimilweni sakhe othola ukuthi uziphethe kahle. Ithongo lakhe limgadile. Kodwa wena waqala wamfaka lezi zinto lezi ezingcolile. Bese ithongo lakhe liyaqhela kuye. Bese lezo zinto acushwe ngazo kube izona ezibiza amadoda ezeduze kwazo ngoba zifuna ukusebenza. Kuyingozi kakhulu ke bafowethu ukucupha izinsizwa zakithi, kodwa ukubiyela iyona nto enhle nethongo elithandayo.